Ngamane bhala inkondlo. He, eyi ngoba lona ngumkhuleko ongaphezu komkhuleko. Wena baba bongasishiyelane ebumnyameni ngoba wazi kahle ukuthi sibantwana bakho. Lo mkhuleko lona ngiwo ophethe izinto ezimhlophe ezolethwa njalo ebumnyameni. Lo mkhuleko lona uyisibane sokukhanyisa lapho kumnyama khona. Nkosi namanje ngisasho ukuthi fanisa impilo zethu njengekhandlela. Ngiyothi makumnyama kube sekuyakhanya Nkosi. He ngoba lo mkhuleko lo uyisandla sakho esiyofaka lapho thina sihluleka khona. Nkosi ngiyakhuleka. Ngumkhuleko obiza imikhuleko engaphezu komkhuleko ngoba sifuna ukukhuleka. Ngumkhuleko oqiniselele ukuba wumkhuleko ngoba basayiqiza qakala impilo zethu basifuna ebumnyameni ngaso sonke isikhathi. Yeyi ngoba umkhuleko owasha zonke iy'nhliziyo zobumnyama. Eyi umkhuleko oyokhanyisa impilo zethu. Lalela Ngcamane, mina-ke ngamangala nabathi kuyoba uthando yingoma yokugcina. Cha kuyoba umkhuleko wakho ingoma yokugcina. Kuyoba umkhuleko wakho oyokhanyisela la kumnyama khona. Imikhuleko ayifani. Namanje sisasho ukuthi Baba wethu osemazulwini, malingqweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike. Ayenziwe intando yakho njengoba yenziwa nasemazulwini. Awusiphi isinkwa sethu semihla nemihla. Awubese usithethelela amacala wethu njengoba nathi sibethethelele abanecala kithi. Ungasingenisi ebulingweni kodwa usindise kulokho kubi. Ngokuba umbuso ngowakho namandla nebukhosi. Namanje ngisafisa ukhuleko ngoba imkhuleko namhlanje uthi Wanamuhla uthi inkosi bakhumbule bonke abafuna imisebenzi kodwa lutho ukuyithola. Ngiyabacelela mnikazi wakho konke ubaqaqela amafindo aboshwe esipilini zabo. Yiba isibane ebumnyameni ubakhanyisele lapho bengaboni khona. Ngoba izinyembezi seziziningi kakhulu abasikhalile kungahlangani. Behlukanise nobuhlungu namhlanje ngiyabacelela ngalo mkhuleko. Impilo yanamuhla inesidingo eziningi ezibiza imali kanti nomsindo wesisa wumnandi. Kanti asifuni yona imali eyi uNkulunkulu akagcini lapho uyokhanyisa la kumnyama khona. Uyoba ngathi uyabukisa kwezinye impilo zabantu njalo makhanyisela la kumnyama khona. Hey nawe uyophumelela. Hey uyobamba iqhaza elikhulu empilweni. Hey bayokubuka bakuzonde bazomangala bazibuze ngawo ngoba umkhuleko kanamhlanje usibane sokukhanyisa la kumnyama khona. Siyakhuleka Nkosi. Sizoguqa ngedolo sikhulekele kumdali ngoba izibusiso kusasa zizofezeka ngisho impumelelo sesiqedile ukuyilwisa namhlanje izovuleka iminyango evaliwe uma sekungcamana.